Baliphulile baliqeda baba. Baliphulile baliqeda ngempela la baba. Ilona nalona. Nalona nalo. Naloya naloya. Ngilimalile. Ngilimalile othandweni akusalanga ngishitha. Ngilimalile baba. Awu. Nyanda yemkhonto. Yebo Ndumiso unjani? Ngiyaphila. Eh, Nyanda yemkhonto. Ungixolele ngokuthi ngifike sengiyifu njengathi ngilethe ikhukhula. Sekuyikho nje ukuthi kunodatshana engifisa simdlale ogqokweni mina nawe. Wakhula-ke bonokho. Daba lento lokhuluma ngalo. Emzuzwini engemngaki nje eyadlule bengidunguza oswini ebumnyameni uqobo. Ebumnyameni bokuba nenhliziyo engenalo uthando. Kepha ngithe uma ngiphakamisa amehlo nemidlizo yenhliziyo yami ngabona wena. Inkanyezi, inkanyezi yokusa ekhanyisa khanye bha. Ngokuvunyelwa zincomo zabakhapheyana ngibe sengithi angithathele isinqumo sokuthi ngizokwazisa ukuthi la engizalwa khona uthando liwumthetho silubonakalisa ngezenzo kanti-ke nokugcina umthetho kuwusiko njengokushisa impepho emsamo. Ngiyakuzwa. Uzongikhulumela imbudane kanti. Ngijahile mina. Ngibe ngisacela ukuhamba webhuti. Awume kancane kaMacingwane, awume kancane. Buka phela kaMacingwane. Njengoba uthi lolu daba lami nawe singabuye silukhone olunye ilanga. Engikucela kuwena ukuthi wazi ukuthi kodwa ngabe uwele emthonjeni wentokozo uma ngabe uwele emagcekeni akophakathwayo sengisho kokhondlo phela. Angiqondile ukukubambezela nkosazana. Engingakusho nje kuwe njengamanje ukuthi lolu daba awuhambe uyolala phekwalo. Mase ngibuya ubusungazisa ukuthi uyakuthemba yini lokho engikushoyo. Hayi kanti cha-ke bhuti wabantu akukho daba engizolala phekwalo la. Kunomuntu engivele ngithandana naye kumanje. Futhi ave ebusa-ke enhliziyweni yami. Usuyongixolela mfowethu. Kanti ucela ungidedeleke ngiqhubeke nendlela yami ngihambe ngekhaya. Sengiwahambile amagumbi ambalwa kuleli likaMthaniya elimagada ahlabayo. Ngahlangana nezinhlobo ngezinhlobo zabantu ngokuhlukahlukana kwabo bebahle ngendlela eyahlukile. Kodwa eyami inhliziyo ingiholela kuwena mama. Ngiqala ngawe ukuhlangana nomuntu ophimbo lakhe lifaniswa nesweshe samalahle eziko elibaselwe ngamalongo. Ukuthi uma ngabe ekhuluma noma ngathi ukhuluma into engingahambisani nayo kodwa ngiyaye ngizwe igazi lami lifudumala kube sengathi ngithamela isicelo selanga lasebusika. Angisayiphathi-ke imizwa yami. Ivele ibophele iy'nkabi ejokeni lesoka. Maqede iqhumise ufosi, kulimeke isivande sothando kegama lakho. Ngiyazi ukuthi akufanele wethembe umuntu ozokhuluma la magama engiwasho kuwe njengamanje. Kodwa engikwaziyo ukuthi kuyohlezi kufundeka kumuntu oze ngamagama eqiniso kuwe. Ngiyabonga ukuzwa ukuthi lami iphimbo layincisa inhliziyo yakho. Kodwa-ke ngiyacela la mazwi akho. Ngicela uwagcinele abanye, uwasho kwabanye. Ungazami futhi ukungiguqula kulo mqondo engikuwo njengamanje. Mina ngiyabonga. Ngiyakuzwa. Nozipho. Nyanda yemkhonto. Ngiyacela mama. Ngiyacela sithemba lami. Usuzongidina-ke manje Ndumiso. Ngithe ngifuna ukuhamba. Nozipho. Abasendulo kuphela babe negunya noma nelungelo lokuqhakambisa isimilo nala khona okuphimisa nemlomo no, ngomlomo ukuphikisana nemizwa yakho. Ake ngibuze nkosazana. Kuyasinda yini ukuvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami? Akunanhliziyo yashaya la kwanjani njani. Ngishilo ngathi ukhona engithandana naye. Ngakho-ke khohlwa mina. Eh. Cha, khona uyafisa ukukhuluma nami kodwa uyahluleka ukungiphendula. Asiyiyekeke leyo. Phela isiZulu siyasho sithi oseyishayile akakayosi, kanti noseyosile akakayidli. Kanti oseyidlile-ke yena udle icala. Nkosazana, ngizongena kuzobonakala ukuthi leli bhulwe liyangilingana yini noma cha. Kodwa engifisa ukuthi ukwazi nkosazana ukuthi wena uyizibulo labo bonke abayovela ngami kulo mhlaba. Uyisizathu segama lethu ubuhle kweyami inhliziyo. Ngicela ukukubamba ngesandla, sigxume lesi siziba sothando. Sijulile-ke nokho. Akukho namunye ofike ekujuleni kwaso. Ngifisa ukuthi mase sikhulile ngikucwala inhloko, ngingenise esibayeni kwethu, ngikuxhawulise kokhondlo, oqwabe, ophakathwayo, ube yisibuko sami engiyoyibuka kuso onke amaphutha ami maqede ngiwalungise. Ube yidwala lami engiyokwakha kulo umuzi wakwethu. Muzi lowo oyoba u-amen emakhehleni nasezalukazini ezingikhulisile. Ngiyimisele ngokuthi ngikuhloniphe ngalo wami umzimba, ngikuthande ngenhliziyo yami yonke. Awu bakithi, hleka phela themba lami. Hayi, ngiyakuzwa wena Ndumiso. Kodwa angazi-ke ngiphawule ngithini njengamanje. Cela usase ungidedela ngekhaya. Okay. Ngicela ungithwese ibhakede. Ngiyabonga. Hambe kahle. Uhambe kahle nawe. Oh, usuze wabuya mfoka baba. Awuhlaliseki lezi insuku, kwenzakalani ngawe mnewethu? Hey mnewethu, kunentokazi lapha esasifunda nami abangaphansi. UNozipho Mchunu. Lokhu yagcina nalapho naye. Uthe kuqala leli viki ngabe sengiyambona-ke. Emva kokuthi ngimbonile mfoka baba, inhliziyo yami ayideli ukuthi ibe seduze naye. Hayi yona inhle le ntokazi futhi iziphalaphala. Kanti-ke manje uthola yona abe uthola umuntu wangempela. Kanti-ke futhi ikhona la emakhaya. Ayiphumaphumi kubi, ihlalela kubo, ngeke ngibonele kuwo. Manje thini iyakuchitha le ntokazi? Mfoka baba, bengilokhu ngiya nje emfuleni ukuze ngizokwazi ukuyibona le ntokazi, ukuze ngizogculiseka nasemoyeni. Bengakaze ngakhuluma nayo. Okuthe namhlanje-ke ngabona ukuthi angithathe isibindi, ngiqunge isibindi kube ukuthi ngiyayikhulumisa. Ngiyazise ngemizwa enginayo ngayo. Manje awusho-ke mfowethu Ndumiso, kuhambe kanjani? Phela la ekhaya kokhondla kaze laba khona ivaka. Sengabe nje lokho kuqala ngathi thina sizukulwane samanje. Inkulumo ayibangazimbi kangako mfoka baba Siphakeme. Sekuyikho nje ukuthi le ntombi ingiqinisele ikhanda ngokuthi khona umlisa vele sivele sithandana naye. Kodwa-ke ngithe sengihlukana nayo, ngahlukana nayo sengibona ukuthi kahle kahle yona ithathekile ngaleli jongo lakaqwabe liyimina. Engakutshela khona mina mfowethu ukuthi intombi ithathwe esokeni, wena nje phikelela khona. Kanti-ke futhi akukho soka ladla kahle imbangi ikhala. Yabona nje engingakutshela khona mina mfoka baba, le ntokazi iyogcinela kulawa amagceka la ekhaya. Ingeyami le ntombi, akugeji. Nakho-ke mfoka baba, lokho kuzokuthemba udiyaka lami ule jongo lakwenu. Hhayi, yazi awuthi ngingene la ngaphakathi. Hhayi, Ngiphuze namanzi. Ubamtshela nje ukuthi yini lengincumisa kangaka. Phela ngikubona nje lokhu ubuye emfuleni nje, hayi ncoma wena. Hawu, kanti akulutho-ke yazi. Akusinto etheni. Ayikho-ke leyo nto. Dadewethu, namuhla bengivinjezelwe uNdumiso, ndokaqwabe. Wabeka amagama amabili amathathu, ucela uthando. Ngichazele indlela angithanda ngayo, nanokuthi ufuna ngivuse umuzwa kuwo. Khulumile nje kuningi. Bungezwe bekhuluma kamnandi kanjani. Yokube wakhetha amagama mekhuluma nami. Cha inesisoka leya nsizwa. Awumeke, ungangitsheli ukuthi umnikile ucu. Nakhu phela usulokhu umoyizelile, kusho ukuthi uchazekile lo mfana. Angikwazanga ngoba ngimnike ucu. Ngoba kukhona umlisa engivele ngithandana naye. Sobuka kanjani nje senginamasoka amabili? Kodwa khona inhliziyo ithathekile leya mlisa kaqabe. Tshela mina-ke wena uZipho. Uzoyenza njani wena indaba lo mfana waqaba? Akuyena wonke umfana oshela aqonye. Kusho ukuthi usewulala ngenxeba. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa angiboni ukuthi angalunga uma wenza kanjalo, ngoba lokho kuzoyilimaza nenhliziyo yakho. Lashisa sengixube nala manzi nje amnyama. Hayibo, akusemani yodwa phela ngisomisela. Vele kuba okudla nje bengeke ize kuqale. Nangoke lo mfana okwaqapha uze kuwe ngiyacabanga. Hayi, uzothi yena namhlanje ngaze ngadelela wena. Akusona madoda. Kamacingwane. Namhlanje angingacala ngoba nesiZulu siyasho phela sithi iy'ntaba ay'hlangani kodwa abantu bayahlangana. Gcine lihle. Uyaphila kodwa? Ngiyaphila wendumisi unjani? Hayi. Okwami ukuphila ngikuthola ekuphileni kwakho. Ngaphambi kokuba nje ungigwebe ngokuthi ngaze kanjani ukuthi ngizokuthola la. Kuyaye kuthiwe phela la khona khona uthando nendlela ikhona. Nami lokho sengikwenza ngokudansela lo mculo ohlatshelelwa inhliziyo yami ngokuphindaphinda igama lakho. Indlela owenza ngayo nendlela nje oyiphethe ngayo seyikwenze wagxila lapha enhliziyweni yami. Hayi, ngiyakuzwa okushoyo. Ngebhadi-ke anginaso isikhathi. Sengishiyile nobe ngihamba naye. Sacela ukuhamba. Mina ngafundisa ukuthi okushiya kulenga inyama yomqweba kuphela. Yingakho-ke ngiyilapha nanamhlanje ukuzohlolisisa ukuthi le mbewu engangitshalile la kuwena iyamukeleka yini. Yazi ungiqeda amagama. Hawu, aseqedwa yini-ke amagama ntokazi? Ngoba phela nami lokho engikukhulumayo akukhona ukuthi ngiyakuyela esikoleni. Ngikho esihlahleni senhliziyo yami lesi sithelo isisoka sothando lweqiniso. Kodwa ngempela ngempela uthi ngithini uma usungiqina kangaka? Angingaqini phela nkosazana. Phela vele-ke abanye abantu bayaye bedinga isikhathi sokuthi bekwethise konke asebekuzwile. Ngithi angikuphi isikhathi sokuthi ukucabangisise kahle osukuzwile. Macingwane, usuyahamba kahle. Bye-bye Ndumiso. Uhambe kahle. Uhambe kahle. Shesha boya yazi bengingakulindele. Bengithi ngisazohlala nje ngikulinda. Bese ngizohlala nje ngiyathandana nani mina Ndumiso. Kodwa engikwaziyo ntombi ukuthi uzomqoma lo mfana ngiyakwazi lokho. Awu, nginesimilo kabi mina. Ngeke ngithande mina abafana ababili ngesikhathi esisodwa. Kobonakala. Yabo mfo kababa, leya ntokazi ngoba ngisho nje mina izogcinela la emagcekeni ala ekhaya. Yabo mhla ngiphinda ngiyibona noma mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Leya ntokazi bengithi mangikhuluma nayo ilokhu imamatheke njalo. Bengibona ukuthi iyangithanda. Sekuyikho nje ukuthi angazi ukuthi kushodaphi kwalapho ukuze ngiqome. Kodwa nje engingaqinisekisa mina ukuthi mhla ngiphinda ngidibana nayo ngizolishaya ikhanda. Hayi mfo kababa ngiyakuzwa. Ngifisela inhlahla nje. Ngathi ngiyabuka lesa siphalaphala sesiphithizela la ekhaya. Usutata emafutheni. Hawu, wasujula kangaka manje mfo kababa. Usuze wafika nakuleli lokuqhethisa. Kodwa futhi intombi ayikavumi ukuthandana nami. Bangathiwa le ntombi igcina ingasangiqomanga sizokwenza njani? Hayi ngizwile mina mfo kababa ukuthi intombi ichazekile. Thina nje kumele sihlale sinethemba lokuthi izinto zizohamba kahle. Izawuqoma le ntombi mfo wami. Hayi, uma usho kanjalo asithembe. Awu, ngithokozise inhliziyo yami. Sawubona mama. Awu Ndumiso, kanye amashinga. Awusho ngempela ngempela. Yini lekuchaza ngami nje? Singaka intombi endaweni? Awu mama. Usho ngoba ungaboni kodwa ukuthi ufanisa nezihlabathi zolwandle. Uyimbali eqhakaza ubusika nehlobo. Uphuma la ngasikothe. Ushaya ngefika umnyovu. Akwatatali. Ngingakubala nje kube kuningi. Yazi phela ukusaba namhlanje ngilale ngikhulekela uthando lweqiniso. Kanti konke lokho kuzofezeka. uNkulunkulu uzovela ngithi fu ngethemba lamaphupho ami. Uma ngabe ngeke nginele ngokuthola wena, lokho kuyobe kukubeka ngokusobala ukuthi cha, ngiyobe ngingadelelene nothando. Wo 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 wo. Ubambe lapho mfowethu. Yabona ukuphinda phinda nento yodwa angiphiwanga sidalo. Ngicela ungidedele futhi ngihambe mina njengamanje. Macingwane, Nyanda yemkhonto. Ngiyalazi iphutha lami. Ngicela ukuthi ngingakubambezeli, ungaze ungafiki ngesikhathi la uphuthuma khona. Kuhle ke musho kanjalo. Vele nami bese ngihamba. Usale ke. Nyanda yemkhonto. Kuyaye kuthiwe ukonakala kobisi ukulunga kwamasi. Yabona njengoba sekukanjena ke dali. Sesingavele sithi nje sithe ngapha ngasemhosheni sike siyobiza abadlane bakithi. Hawu, kanjalo nje. Kanti ke cha, khululeka. Kuzoba sekuvumeni kwakho phela dali. Ngingaba nalo mina icebo, kodwa mangavumanga wena njengethemba lami, igugu lami, umthombo wami ophuza ngingaphinde ngonywa, ngeke kwenzeke. Hayi, khululeka. Ngelinye ilanga ngidala. Ayi wena man, suka. Ayi namhlanje futhi angibonani ukuthi izoyenzeka mina into yakho. Ungikhonzele kuleyo nhliziyo yakho ebaleka nothando lwami. Uyajabula. Hamba. Hayi. Yini wamuncisha? Moshile dadewethu. Yini kwenzakaleni? Uma ungasho manje ubothi ngizowazi kanjani? Ngibiza iNdumiso ngodali. Empeleni bengamele azi ukuthi ngizizwa kanjani ngaye. Buka manje usezohlala ethembeni lokuthi uyazi vele ngizomqoma. Tshela mina-ke, yini ungavele umqomele umfana bese uhambe uyokwalomandla ngoba vele ngiyabona ukuthi awumthanda le ndlela othanda ngayo uNdumiso. Ngiyafisa ngabe kulula kanjalo mntakamama. Ish, angisamthandi vele mina uMandla. Ngamqoma ngingamazi ukuthi uwumuntu okanjani, ngangazi ukuthi uyileya nhlobo kapendi. Inkinga yami ngizofika ngithini kuye, ngizomala ngithini? Ngiyabona, ngiyakuzwa masho njalo futhi ngiyazwelana. Tshela mina-ke, inhliziyo yakho iyocindezelana uMandla kuze kube nini? Yini ungavele umqomo uNdumiso ngoba ngiyabona ukuthi inhliziyo yakho ifuna yena? Da mama, angazi. Ngaze ngazenza, ngaqoma umuntu ngingazi ukuthi uyinhloboni kapende ngempela. Ngangitsho ukuthi anganginakekela mina. Buka manje angijabule nje sidalo, akanalo uthando uMandla. Ngiyakuzwa dadewethu, ake ngiyachitha amanzi, ngiyabonga ngangena endlela. Mana uqale phansi uchazele imputane oza naye angizwa nje mina. Siphakeme mfoka baba. uNozipho uthuke sengibiza ngodala. Emva kwalapho wavelwa baleka. Ngadideka ukuthi sekwenzakalani. Manje mawubuka yini edala ukuthi lengane ihluleke ukumelana namagama emva kokubiza ngodala? Engicabangayo yikho ukuthi umane wangiqoma noma umane wakhombisa ukuthi uyangithanda. Kodwa isikhathi akayesibekile ukuthi uzongiqoma ngaso singakafiki. Kodwa phela nami ngiyayicabangela ngazi. Sengijabulela khona nje ukuthi sekuvelile ukuthi uyangithanda. Kodwa mina into engiyibukayo mfowethu Ndumiso ukuthi kusazomela usebenze kanzima ukuze uwine ngane ngokusemthethweni. Ntokazi. Wazwa isilingo mfana. Uzothi nike kimi namhlanje? Sengishoda ngokuzwa kuyona intokazi ukuthi ngabe imuphi lo musho okanye leli hubo kumele ngiyihubele lona ukuze ikholelwe ile ngoma yami yothando ehubwa inhliziyo yami ngegama layo. Sekumele utshelwe yimi ukuthi kumele uthini kimi. Wakhishwa umnqantulo kodwa nomfana kwaqala. Hawu, nkosazana. Ngithe umnqantulo wakhishwa na? Bengicela ungiphe indlebe kulo mzuzwana ngidlulise nawo umlayezo. Empeleni sengiyisithunywa senhliziyo yami. Esingihlupha mihla namalanga ingibuza ngawe. Ubusuku sebuyafana nemini. Ngoba sekuze kuyasa ngibheke ngawayizolo. Kusuke kungasiyo inhloso yami, kodwa kusuke kuyingqubuzana kwembono phakathi kwengqondo yami nenhliziyo ngoba iyona engumahluleli. Selungile kaningi uthando ngaphambilini. Ingqondo ayilithembi uthando, kepha inhliziyo iyafisa ukuthanda umuntu. Ngingeke ngalisebenzisa igama elithi ngiyakuthanda ngoba lelo gama sekuyigama elisetshenziswa uwona wonke umuntu ngenhloso yokuthi befeze izinkanuko zabo. Ebese bagiliwe besala bekhihle sikanandi, sezingisho phela indlovukazi yamaZulu uma kaShaka. Ngixolise ngokuthemeleza. Ake ngingene odabeni. Yazi abantu ababazi ubuhle belanga eliphuma ezintabeni zaseMpumalanga kanye nokukhazimula kwezinkanyezi esibhakabhakeni. Bakhulunyiswa ukungabazi ubuhle bakho obuthakasela emisebe yelanga mihla namalanga. Okwembali iqhakaza. Ubuhle bakho bungikhanga ngile kude. Buthi angisondele eduze kwami. Ngithi ngiyazama ukukhuluma, ngiphelelwa ngamazwi. Ngize ngifisa sengabe inhliziyo inawo umlomo ukuthi ikwazi ukuyikhulumela. Igonyuluke konke ekuzwayo ngaphakathi ngawe. Sesibaningi siza lapha kuwe sizokhuluma amagama afanayo. Kodwa umehluko uba sekutheni ubani oze kuwe namagama eqiniso. Ngingeke ngithinike ngoba nezulu siyasho sithi akukho sokwalingena sici. Nami ngisengaba nawo awami amaphutha. Yize ngokomcebo ngiyimpofu umntana womuntu, kodwa ngokwenhliziyo ngiyisiqumama. Ngicebe ngothando leqiniso enginalo ngawe. Uthando enginalo ngawe nkosazana ngingalifanisa namanzi empophoma. Wona ehla mihla namalanga, alinamkhawulo. Ngingeke ngayibeka ngembaba eyokuphetha ukuzoxoxela ngalolu thando oluhlabelela inhliziyo yami ngobuhle bakho. Nkosazana, sengiphelele ngamagama. Noma bengazi ukuthi kuyobe kufika isikhathi la sekungekho engingakusho. Kuyobe kufika isikhathi la sengisho khona ukuthi sekuphele khona engizokusho kuwe. Nkosazana, angisazi ukuthi ngithini. Kahle kahle ebengizokucela kuwena sengikucelile. Ukuma endleleni yenjabulo yomzimba wakho, lokho kuzoyidina inhliziyo maqede imele yegazi, umphefumulo bese uqhelelana nenyama. Kepha ukunikeza inhliziyo yakho okulangazelela imizwa yakho, nginesiqiniseko sokuthi lokho kuyokufaka inoni kwasemzimbeni wakho. Angisezwa ke manje. Uthini? Kufanele ungangizwa nkosazana, ngoba into esengiyibonayo la kuwena, yonke into engiyishoyo uzama ukumelana nayo, uphikisane nayo. Kodwa ububona ukuthi ukuvumela inhliziyo yakho ishaye kanye neyami, lokho kuzokunika injabulo yaphakade. Usale kahle nkosazana. Ngiyathemba ukuthi okukufanele uyokubona ngingasekho eduze kwakho. Akuvamisileke nokho ukuthi umuntu abone into emlungele isasemehlweni akhe. Kodwa kuvamise ukuthi uyibone seyibuqamama nawe ukuthi cha, leya nto leya ibikufanele. Nkosazana. Uhambe kahle Ndumiso, okwakho. Hawe, kodwa bengiyenzani? Wahamba ngempela. Mina bengingaqondile ukuthi angahamba. Bengifuna ukuthi aqinise amagama nje bese ngiyavuma ngimqonde. Mhlawumbe ngeke aphinde abuye. Sengishele isikhathi eside ngilokhu ngingavumi. Kodwa-ke ngizoyenza njani? Bengingaqondanga ukumxosha mina. Njengamanje nje ngeke asakholelwa yimina, ngeke aseze ukuzongishela. Sengimqhapheze kakhulu. Uzobuya sithandwa sami. Uzobuya. Futhi ngiyathi ngiyakuthembisa ukuthi uzobuya. Uma engakwenzi lokho, kuzomele ukuthi umnikeze iy'mpawu zokuthi angaqhubeka futhi abuye azokushela. Mhlawumbe useyangizonda nje manje. Ungacabangi kanjalo. Uzobuya ngiyafunga. Futhi uma engabuyi, kuzomele wenze iy'mpawu zokuthi aze abone ukuthi uzomqoma. Ake ngibuze-ke Nozipho, ugcina ungangitshelanga. Uzokwenza njani ngalo mdlwembe wesoka lakho Mandla uma usuqoma uNdumiso? Angazi mntakamama, angazi ngempela. Kodwa engikwaziyo mina ukuthi la khona khona uthando ngendlela ikhona. Bese sobona siyigcina saphi indaba yakho. Xolisa ukuthi ngilokhu ngishonisele ngale uma ukhuluma nami mayelana nothando. Empeleni uthando lwakho lwakheka ngesikhathi uqala ukukhuluma nami. Ngachazwa indlela owawukhuluma ngayo nami. Ukhetha amagama uma ukhuluma nami. Kanti futhi ngiyalibona-ke nothando emehlweni akho lolu okhuluma ngalo. Ngithathe isinqumo sokuthi mina nawe sibe yithandana. Usungangibiza ngesithando sakho. Ngiphinde ngikubongeleke nokuthi uzuze inhliziyo yami. Awusukani madoda. Ngiyabonga. Nyanda Mkhonto. Waze wayithokozisa inhliziyo yami. Ngiyabonga. Engingakusho nje kuwena, ngeke uze uyisole ngesinqumo sakho sanamuhla. Ngiyacela simo senhliziyo yami. Ungangiphoxi. Khululeka kaMacingwane. Ngeke ngize ngikuphoxe. Awuba kithi sithando sami. Awusondela phela ngikubambe ngesibhamu sonwabo. Awusondela phela dala. Dumiso! Hayibo. Yini? Kwenza njani? Ngathi khona ngimemezayo. Hayi. Asiyeke. Awuthi isibhamu sonwabo dala. Dumiso! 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 Uyaphupha nje mina kwenze njani? Awuvuka usubhudazela wenze njani? Hey bafo. Angiphoxekanga kanje ngiyobona uNozipho emini. Ugcine sesangihambe. Lapha akasibeki kwazathu esenza ukuthi mina naye singakwazi ukuthandana. Ngoba ngilele nje la, ngiphupha uyangiqoma. Ngiphaphama ngiphaphamiswa uwe njengamanje sengizombamba ngesibhamu sonwabo umnewethu. Hayi, engingakusho nje wena bafo, amaphupho amanje asuke ebika into engahle yenzeke esikhathini esizayo. Wena-ke nje ungalilahli ithawula. Nanamhlanje ungahamba uyizama nje ukuyibona le ngane ubone ukuthi izothini. Hayi, mfoka baba. Uma ukhuluma kanjalo ngathi uyalibuyisa-ke ithemba kumina njengamanje. Ngoba abeseqala ukungilahlekela amathemba okubona lesiphalaphala phela sesiyintombi yami. Yazi phela ngovusa lapha ngoba bethi asiyela emasimini siyofuna somfunela umuthi. Khona umuthi afuna sombela wona lapha. Kodwa-ke wena ungabuya kule ngane-ke mina ngizoya ngedwa ehlathini. Hhayi, uma usho kanjalo akusiyo inkinga nakho lokho. Angihambe ngiyobheka le ngane ukuthi ngiyayithola yini. Hhayi, hhayi, akuqala mfethu. Hawu Ndumiso. Hawu, bakithi. Ngaze ngajabula ukukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi, ngithathe isinqumo sokuthi ngikwenze ube isithando sakho. Nami ngibe isithando sakho. Kwenza njani manje? Uzalani la? Wena, uhlanganisana nentombi yami. Ngiyakutshela ukuthi intombi yami phinde ngikubone eduze kwakho, yezwa? Ngiyokuqoma qatha mfana ngikushade ulale ntombi yami, yezwa? Wena, samselani, uyomchazela kahle. Ndumiso! Ndumiso! Angilimaza! Ndumiso! Ngenhlahla ndoda ngoba usenendoda ekuluka ekhanda wena. Ukhulumisa ungazi sisi wami. Ish. Lo muntu enginaye lana ungithumbile ngicela. Angazi ukuthi nasekhaya ngizoya nini, sekuphela iviki ngilana. Angisaqondi-ke mina uthini manje. Ngoba phela umuntu ongilande kude kabi ukuthi ngikuqhine. Shuthi ukhombisa ukuthi uyakuthanda. Ah, ayifiki vele kanjalo kwabanye abantu ngiyazi. Kodwa awuthi ngithathe isikhathi ngikuchazele. Vele bese ngiqedile umsebenzi wami. Cela ungivulele imali ngithathe ugoqile. Sithembisene ngalokho angithi? Yebo. Lalela-ke sisi wami. Into eyenzeke la awuyazi. Uma nje ngike ngezwa udabukela le ngane yakhe encane. Sewumuhle-ke manje uyabona? Hhayi le nto ubuyiyona. Hawu, awusamuyizela nokumoyizela nje. Awubuki umuhle kanjani? Ngize ngakulandela umuntu le ukuthi ezokwenza ikhanda la okutshengisa ukuthi ubaluleke kangakanani. Mandla. Kanti uzozongidedele nini ngempela ngekhaya? Sekuphele iviki ungigqomela endlini. Usisi wami yena uthi ngikuphi? Ukhala ngeviki? Awu, into encane kabi leyo. Uyabona wena sengakuthatha ngisho inyanga ezimbili ukuthi uye kini. Inyanga ezimbili? Ya ezimbili. Mandla ngiyakucela. Iviki selanele manje. Kanti wena uteli yini? Ngangidela uba njani? Ufuna ukuthi mase ngikudedelele usabe uyopepenyela lo mfana wakho lo? Mandla ngiyakuthembisa. Angeke ngize ngiyenze le nto uthi ngizoyenza. Ngikuyenza. Uyabona kwayena lo mfana wakho lowo. Ukhulu okuzayo kuyena. Ngiyakuthembisa. Kanti uNdumiso wakwenzani? Yini akwenza yona uNdumiso ngempela? Wangenzani? Wangenzani kubanjani? Ingani nganibona lapha ehlathini igongoshelele. Nibambene ngezandla. Akusikho umqoma lokho? Akusikona Akusikho. Akusikona. Kuyini? Mina ngenza isilima nina. Ngenza isilima. Ingakho ngithi awuyindawo. Awuyindawo yezwa. Uzohlala la uzowusho mina uhamba nini. Manje umqomile uNdumiso uzoshintshana ngihleli la endlini. Ingakho ngizombulala. Ngizombulala. Uzoboshwa nje uyazi uma uzombulala. Bese mina ngisala nobani isithando sami sesiboshiwe. Ufuna ngiye kubo vele labafana ngithi. Yazi uqinisile. Uyabona-ke manje usuyaqala ukhuluma into enengqondo. Ngiyakuthanda yazi. Ukuze ubone ukuthi ngikuthanda kangakanani. Ngize ngahle ngacoshelana nazi impahla ezinhle njengesipho. Ufuna uhlezi uhlanzekile umuhle. Uthe nje ungiphuqa ngento eyodwa-ke. Sewenza lezi zinto zakho. Kanti ayikuthi ngekhaya. Ekhaya? Bengiqinisile ukuthi ngase uhlale inyanga embili la. Ngaze ngajabula ukubona. Jabula mina bakithi mama. Ngaphambi kokuba ngichithe isikhathi. Thatha isinqumo sokuthi ngikwenze ube isithando sami. Nami ngibe isithando sakho. Wenza njani manje? Uzalani la? Wena, hlanganisana intombi yami. Ngiyakutshela ukuthi intombi yami le phinde ngikubone eduze kwakho yezwa. Ngiyokuqoma qatha mfana wami ngikushade. Ulale mfana wami yezwa. Wena, samthakathi ngomchazela kahle. Usengidonsa Ndumiso. Ndumiso. Ngangilimaza. Eish. Yabona-ke njengamanje angisazi-ke kwenzakalani. Le ngane yathi iyangiqoma kwafika lokho lokho kuyindoda yayo nekhanda elixabhayo. Kwayithatha. Sengiyayibheka nasemfuleni angisayitholi kwakuyithola. Angisazi nje kwenzakalani. Kodwa phela intombi yami leya iyogcina kimi. Noma ngenza noma kanjani. Okumele ngikwenze njengamanje ngizohamba ngiyoyikhipha kubo. Ngazi ukuthi kwenzakalani. Sawubona dade. Yebo, njani Ndumiso? Ngiyaphila ngizokwena. Siyaphila nathi. Hayi, kuhle makuphileka dade. Empeleni angiqondile ukuzocwaninga noma ukuzodelela umuzwa la ekhaya. Ngize lapha nje ngizocela ukubonana ubuso nobuso noNozipho. Angimazi yazi. Useneviki engalali la ekhaya engekho nje. Kodwa-ke belokhu ngithi uzobuya uzobuya. Kodwa bengicabanga ukuthi usendodeni yakho uMandla. Kwakubi ukuzwa lokho dadewethu. Ngenxa yesimo esenzeka noma ngendlela okwenzeka ngakhona izinto ngigcina ukuba nayo uNozipho. Akubanga kuhle neze. Akubanga kuhle. Hayibo, kanti kwenzakalani Ndumiso? Thembani dadewethu, kunzima. Ngiyacabanga ukuthi nawe uyakhumbula ukuthi kuNozipho bengibeka amagama amabili amathathu okucela uthando phela. Ngiyakwazi lokho. Ngigcina ukumbona. Kwakuyilanga kwakumele angiqome ngalo. Kodwa akaligwinyanga ke lokuthi uyavuma ukuthi ngibe isithandwa sakhe. Vumbu waqhamuka uMandla wamthatha. Hayibo, wamthatha ngendluzula kwaba ukuthi angisakwazi nokuthi ngixhumane naye. Mina bengiyitshela ukuthi ukhona ke la. Mawuthi nawe akekho ke la uyangidida ngempela. Lo mfana ngiyamazi unekhanda elixabha kabi ngeke Ndumiso. Mhlawumbe useyibulele nje ingane yakwethu. Owe ma, Ndumiso, kuzomele kube khona esikwenzayo ngeke. Yehlisa umoya Thembani dadewethu. Mina ngiyakholelwa ekutheni ngeke aze ambulale. Uyintombi yakhe phela. Bayathandana ngithi. Sengithuswa ngithi nangendlela ahamba ngayo. Kuba wahamba kahle ngabe ngiyakuzwa. Thembani dadewethu. Engikucabangayo mina ukuthi ngivele ngiyomlanda. Eish. Ukuthi ngivele ngiyomlanda dadewethu. Hayibo Ndumiso, loya mfana unekhanda eliqine kabi ngeke liyaxapha ikhanda loloya muntu. Awukwazi ukuya laphana. Thembani. Mina ngangena ngisho elangabini lomlilo ngenxa kaNozipho. Ngiyamthanda uNozipho. Ndumiso, ngicela kube khona ozohamba naye ngiyacela ukwazi ukuhamba wedwa. Kanti ke ngicabanga ukuthi nginalo icebo. Engingakusho nje. Cela ukuthi ngiphuthume ngingaze ngisindwe zinyawo. Kulungile, uhambe kahle. Oh, waze wamuhle. Awubuke nje ley'mpahla engikuthengele ezokufanele kanjani. Hawu, ngiyakuncoma, ngikukhulumisa kahle, uyangihlinela. Awukutshengisi phela nokubonga wena. Hawu, awusukume nje uthi ukujikajika la ngikubona. Eh wena, hey, ngithe sukuma. Lalela-ke. Lalela-ke. Asingenzelani izinto ey'bhedayo yezo. Lezo senza ukuthi sigcine sesicasukelana. Sondela. Sondela. Wenzani? Sondela. Hey. Useyangixolela mfowethu. Ngokusebenzisa isibhamu sakhe. Ungasasicelanga kuyena. Nkulunkulu onomusa, Nkulunkulu onothando. Baba ngibeka umntwana wakho uNozipho. Ngiyamcelela Nkulunkulu onomusa, cela umvikele lapho ekhona. Uvikele noNdumiso lapha ngoba ethe uyomlanda umuphe isibindi. Ngiyacela Nkulunkulu wami, ngiyacela baba ngisamdinga lo muntu. Ngiyacela Nkulunkulu oyingcwele, cela ungangilahli. Nkosi yami ushilo ezweni lakho wathi ngeke uvume unyawo lomntwana wakho ushelele. Ngiyacela Jehova oyingcwele, ngicela umvikele. Ngegama leNkosi uJesu. Amen. Hayi khona ungijabulise kahle noma nje bengingasathembi lutho sendlini encane ngiyabuya uyiphathe kahle. Dumiso, ubekwa yini lana? Nozipho, ngilande wena. Uzo uMandla uzokuphakaza. Nozipho, Nozipho, cela ungithembe, cela ungithembe. Ngicela sami. Ngiyasaba. Ngicela sami. Okay. Nozipho, ngicabanga ukuthi usedlulile. Singajika sibuyele emuva. Ngicela ukuthi sihlale kancane singithi ukuphumula ngikhathele. Okay, ah, kunankinga. Ungaphumula. Nozipho, asikho isidingo sokuthi ubonge. Kwamina nje bekubuhlungu, ngilala ngingazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Nakhona bengitshela ukuthi mina usekhaya-ke. Ngithole namhlanje ukuthi lo mfana lokhu eqhume endlini yakhe. Bengingayilindele yonke le nto eyenzekile. Ukuthi usungaze udele impilo yakho, udelela mina. Kuvele ngokusobala kumina ukuthi ukuqondile konke lokho obukusho ukuthi uyangithanda. Nozipho, awutshele mina. Sonke lesikhathi lo mfana eqhumile, bekwenzakalani lapha? Ngiyakholwa ufuna nokwazi. Tshela mina Nozipho. Ebenginikeza ukudla okunganginelisi futhi nakho. Zonke izinto ngicabanga ezibuhlungu, enkulu kakhulu-ke. Bengiyisigqila socansi mina laphayana. Bengingenakhona nokubaleka-ke, ngoba njalo bengithi uma ngithi ngikhuluma indaba yokuya ekhaya, avele angikhombe ngesibhamu ngithembise ukungibulala. Nozipho, kahle kahle lo mfana uyinja, uyinja. Ukufa nje kumfanele. Yabona mina engizodibana naye khona, ngiyombamba ngalezi ezami izandla, ngimnquma uqhoqhoqho umfana wami. Bengicela ukuthi wehlise umoya, ukuthi usungitholile lokho kwanele ngempela. Angidingi igazi lizophuma ngegama lami, ngiyakucela. Makusho wena, usiyosindela wena, usiyosindela wena. Sindela lana dali. Ungalinge. Ungalinge nje ucanga usixosha isiba. Bengicabanga ukuthi nizobaleka nifike phi. Kunjani makunje? Thandani nini? Manje siyakucela. Usidedele semakhaya, siyakucela, siyakuncenga, siyakucela. Mandla mfowethu, Mandla mfowethu, cela ukuthi usidedele sihambise emakhaya. Yonke lento eyenzeka la kuzobe ngathi ayenzakalanga. Ngeke sisho lutho. Ngiyacela mfowethu, ngiyacela. Ngeke siye nasemaphoyiseni. Ngeke sikubophise. Yonke lento le kuzobe ngathi ayenzakalanga, siyacela. Into yokuqala, wena ungenela ekhaya uphethe isikhali. 2 wazothatha intombi yami. Akusikho ungixhaphaza lokho. Ebengekabulale muntu. Thulani. Lala. Yabona into yini le? Ingiphathisa ngekhanda. Ngiyabuya sawubhema. Mangibuye nje. Ngiyacela, asingavele sife nje, sibukelele kanjani sifa nje. Qaqa la. Isandla. Vula isandla. Yebo. Yebo. Hayibo. Ngikhuluma nobani? Yebo. Hayibo, Nozipho phela lo. Nozipho. Hawu Nkulunkulu wami. Hayibo. Kuyonakala ke phela. Ngithi ngihambe ngeke. Yo, Sfe, uyamqaqa la, eh? Yabona ngisho ukuthi ngizoqala ngawe ngidubule wena. Kuze le ndoda ikubone ukuthi ngeke, yeso. Hawu, uyafana. Cishe laphunyuka ne? Ngiyacela Nkosi. Three kwenzani? Ngiyacela Nkosi. Thandaza. Thandaza. Ngiyacela ungambulali. Baba wethu osezulwini. Awukahle mfethu, yini manje? Yini manje mfethu? Hayibo. Kwenzakalani la? Ndumiso, usuwenzani manje? Hayibo, Ndumiso wenzeni? Kanjani kanjani? Buka ulele phansi kanjani? Bona Ndumiso kwenzakalani wenzeni? Sanibonani ababukeli, igama nguBongeka ngwakaNdwandwe. Ngihlala eNewcastle eMadadeni section 4. Ngi-actor kwi-Iyopha Inhliziyo as i-main character ewuNozipho. As uNozipho ku-part 1 bengidlala ngishelwa. Okay, ngishelwa. Ngathatheka ngendlela yokuthi Nkosi yami. Okay. Kwadlalwa kwaba mnandi ke ngingenankinga. Yaphetha ngokuthi kuqhamuka isoka lami. Hey Nkosi yami. Utsotso layithile. Okay, kuqhamuka uMandla, uMandla eyisoka lami. Wazamazama ukuthusa-ke lo mfana ongishelayo. Eish, it was hard but I'm here. Okay, bangishela ababukeli-ke bathi bafuna u-part 2, so sawenza-ke njengoba de nobuka. Akuphethanga kahle cause ngigcine ish ish. Kodwa kusenandaba-ke, guys, nisazokuthola okunye, angeke kuze kugcine nge-Iyopha Inhliziyo. Ngiyabonga. Sanibonani babuyele emakhaya, igama lami ngihloniphile Cebekhulu Kumangoma kwaBazini. Ngidlala iphathi kaThembani usisi kaNozipho kuYopha Inhliziyo. Bekumnandi kakhulu, sisebenzile from part 1. Kwakumnandi, ngisho ilanga-ke. Kwakumnandi kakhulu. Ababukeli-ke basebecela u-part 2. Sesiwenzile-ke, bekumnandi nakhona. Sigijima kunje sihlatshwa ngameva. Sigeja iy'nhlamvu ngapha nangapha. Bekumnandi kakhulu, ngi-enjoyile nje kakhulu. Character kaThembani ngiyayithanda. UThembani nje umuntu oyihlalela ekhaya, ongenandoda, njengosisi wakhe obangwa ngapha nangapha. Kodwa-ke cha ngi-enjoyile kakhulu ukusebenza phansi. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani babukeli emakhaya. Ayi. Usiyanda kwaKhumalo. Abaningi kuphathwa bamazi ngendoda kaCelemba ngizwile nje abantu bekhuluma ukuthi le ndoda kaCelemba iqhamuka izolanda abantu beCelemba uba. Hayi mina bengidlala i-character kaMandla. Indoda-ke engingafakwa kuyona. Kuthe part 2 eyi ngasho nje ukuthi le character ibi-challenge kakhulu ngoba kufanele ube umuntu ongisuye ungenye into. Kodwa-ke ngoba ngithe ngiyawufuna usukhona-ke yiwo lo yiwo lo sekuningi okuzayo-ke bafowethu. Kule character le engikufunde kuyona mina kaMandla ukuthi kubalulekile ukwemukela isimo ungasiphoqi. Abantu abadala bethandane ohlezi bethandana uthando luyanqoba, kodwa-ke hhayi la ngisekhona ngoba izoshintsha. Sharp. Sanibonani, sanibonani. Nginibingelele umnako Blanhle khona kule video. Ngibingelela mina-ke uNdumiso engwabaqabe, ngiyathemba niyangazi. Ya. Njengamanje-ke ngiyacabanga ukuthi uqeda kubukela ifilimu yethu okuwu-part 2 wayo laphaya, ifilimu esho nje kamnandi ithi iyopha inhliziyo, ngoba inhliziyo enothando iyohlezi yopha. Ya, khona-ke kusebenzelile akufani. Sokhumbula lapha ukuthi siwudedelile u-part 1. U-part 1 wawunesoka kakhulu. Ngibeka amabili amathathu ngiqhumisa ufosi nentombi izidideke. Kwakushube ngempela-ke laphana-ke ngabona nami ukuthi hhayi ziyakhala, sasebenza sasebenza. Sathi masiyidedela ividiyo abantu bayilangazelela kakhulu, bayithakasela. Okuyila sithole khona ama-comment amaningi ecela ukuthi masenze u-part 2. So u-part 2 okuyiwona lowo bubukele njengamanje, saphuma nawo ku-part 2. Singazi-ke ukuthi nizowuzwa kanjani, kodwa thina ngesingathi si-enjoyile ukusebenza kuwona futhi ngiyathemba nizolangazelela niphinde niwu-enjoye. So engingakusho mina njengamanje noma engingakucela ukuthi nihlale nilindile nje, kuningi okuzayo, kuningi okuzayo ukuthi upresse u-subscribe lapho njengamanje, uvule ne-bell ukuze abaka-YouTube ohlezi bekwazisa njalo uma sifaka ividiyo entsha. So nje engikusho kini ngithi kusazoba mnandi sindawonye nazo-ke. Ngibonani igama lami ngizibhekela Makhile. Ngihlala kwaShisa kwaNongoma. Iphathi bengidlala kwi-Iyopha Inhliziyo. Ngidlala iphathi engumqhinga lethu.